Mr Magic kwiVuma Breakfast Show. Ekseni sina mlazi mfundisi. Namhlanje Sotobel sifuna ukukhuluma nomlaleli ekhaya sithi focus to your destiny. Wonke umuntu une destiny yakhe. Sure. Kodwa ke into eyenza ukuthi abantu abaningi bangafiki la kwi destiny yabo ukuthi balahlekelwa yifocus endleleni. Ake ngiqale lapha njoba ngiza lapha nje Mr Magic ngisuke emandeni ngiza la ngizevuma mangivuka ekseni ngigeza ingqondo ithi ngiyevuma. Sure. Kodwa mangiphuma elokishini kunama potholes. Mangidlula ama potholes kunama humps. Yes. Ngithi ngidlula ama humps kunama traffic lights. Sometimes ukuyenzeka kube nama traffic officers endleleni kube ne traffic. Kodwa ifocus yami ibikwi destiny ukuthi I'm going to umhlanga lapha ya evuma ngoba abalaleli basilindele. Sure. Ukuba ngibheke ama potholes, ukuba ngibheka ama potholes ngaba ngifika ngala. Ukuba ngibheka ama humps ngaba ngifika ngala. Ukuba ngibheke ama traffic lights esathi red bekufanele ngimo kwesikhashana ngoba ebesazojika athi green bese ngiyaqhubeka. So ke namhlanje ngizokhuluma nomlaleli othi unama potholes endlela omunye usezowa give up wahlala phansi omunye wathi hayi kunama humps uma ufike ema humpsini akufanele kuye ngespeed change the gears buyele egiyeni elizokwenza ukwazi ukuphakama. So ke ngoba ama gear uwanikile okwashintsha okusho ukuthi ngamanye amagama noma ngabe yisiphi isimo obhekana naso shintsha ama gear. Uma uya kuma potholes agwema ama potholes musulibala ukhala ubheka ama potholes obhekene nawo. So ke into engifikise la ingqondo yami ibine destiny okuyivuma ngoba ngo 10 to 7 befanele ngibe nomlaleli. Manje ke ngizothi ke kumlaleli the quality of your focus determines the quality of your destiny. Okusho ukuthi ukufocus equality yokufocus kwakho yiyo esitshela ngedestiny yakho. Noma singaba khona izinto eceleni ezikuphazamisayo kodwa uma ifocus yakho ikwi destiny yiyo ezokulekelela ukuthi ufike la uyakhona. Bamba uma uJosepha abafowabo bemfaka emgodini azange focus emgodini azange akhulume ngomgodi kodwa uthi ngenkathi mina nginikezwa idestiny nganikezwa abantu bebhawu noma bangangifaka emgodini namhlanje kodwa basazobhawu. Hayi you please yes. Noma bangangihlubula ingubo namhlanje kodwa basazobhawu. Yebo. Noma namhlanje bangangidayisa bangidayisela abanye abantu kodwa the only thing I know ukuthi idestiny yami ithi abafowethu basazobhawa. So ke ngithi namhlanje kumlaleli vuka la ukhona focus on your destiny noma ngabe kwenzakala njengamanje endleleni yazi into eyodwa ukuthi laba abakufaka emgodini laba abakudayisayo laba benza ukuba abakhalisile into engisho ngayo ukuthi Sotobe basazobhawa bangakundermine namhlanje kodwa basazobhawa bangakubukala phansi namhlanje kodwa basazobhawa bangazama ukuwrite off kodwa basazobhawa. The only thing engiyaziyo ukuthi lokho ku temporary abakhuluma ngawe abakuhlebayo ama potholes endlela lawo abakwenza kabi ama humps abakwenza kabi abakhuluma kabi it's just the traffic lights athi mana for a minute kodwa ungabuyele emumva ngoba noma lingabomvu lisazojika libe lihlaza. Abantu abaningi Mr Magic bake bacabanga ukuthi kuphelile ngawe kanti abazi ukuthi lisazoba green. Ngiyenze njani ekseni ngubaba ngumama ngumuntu omusha ngiwabona ama potholes empilo angishayile la ngena ithaya kwi pothole ngoba bengafocusanga into my destiny ngathi ngiyanqamula nayi hump ngeza ngespeed yashayeka imoto yaphuma eceleni ngifuna ukubuyela manje ngiyenze njani ukuthi ngifocus ngiqhubeke nendlela mfundisi. Always maqhomithaya kunesipele so ungaphila impilo engena sipele yazi ukuthi mangihluleka ku point 1 u point B upoint B wami uthini yazi ukuthi uma ngilemala kwaqhuma amashocks ikhona indawo iworkshop la khona okufana njoba silapha nje ngamagama zothi kumlaleli kune workshop ethi wena uqhunyelwa amashocks kodwa masila ekseni sizothi ake sikhiphe la mashocks amadala aqhumile sikufakele amasha ekugcineni Sotobe ngifuna ukuthi bengilapha yana kwi live recording ka dadewethu uThobekile ngiye khona manje ke besibekwe lapha phezulu kwi gallery sihleli yabona ukuthi ihlalo zakhona ziyashiyana. So ke mangifika mina ngifika ngihlaliswa ngemuva khona indoda enkulu ephambi kwami. So njengoba ngihleli uma ibusiseka iphakama phambi kwami angisakwazi ukubona stage.
So ke ukuze ngibone istage ngibone idestiny kufanele ngiphakame nami so that ngizoba above ikhanda lalendoda emphambi kwami. So ke ngifuna ukuthi ke kumlaleli, when I say focus to your destiny, when the devil rises in fear, you must rise in faith, and you must be able to rise above all the negative circumstances, rise above your poverty, rise above your unemployment, rise above your enemies, rise above yonke into oyibona iphambi kwakho. Uma usathane noma izitha zakho ziphakama phambi kwakho zisithi destiny yakho, musuhlala phansi uliba lokukhuluma, uliba lokhala, uliba lokhomba. Rise above the head of your enemy, because you are going to be what God said you are empilweni yakho. God bless you, Bishop. Siyabonga.